uNkulunkulu akulonde usize uphile uphumelele kama kupastor uLithuania Africa. Cela ukuthi number siza kuphela kusona ekseni lapha ntambama. Nakhona yebo umuntu ongumlandeli wechannel kuphela. Uma ungayena umlandeli ngicela ungasesele nabo ungangifoneli futhi. Fona so 9:05 kuphela from Monday to Friday kuphela. Unga-WhatsApp ungangithumela ama-SMS. Sandla Thembelihle Mapumu. Sawubona pastor. I hope you're okay. And please can you share the party ubhalise bevinyo but ungaqedi uchazane ukungaqedi. Amen. She was writing an exam or a test and she couldn't finish that test or that exam. Or it could be anything. Ngaba my homework or classwork uyayibhala uyiqedi. Similar. Kuyafana. Ukuphupha ubhala into oyibhalayo ungayiqedi kubi. If you're dreaming of writing is either a classwork, a homework, a test or an exam and you don't finish it, it's a bad dream. Nake singakusho one ngokwesintu uma uphupha ubhala kungaba uPaul ubuma ungaqedi olusho ukuthi kungenzeka uzothatha uhambo lokulungisa imimoya noma lokungena entwaseni kodwa angeke uphothule. So kungenzeka ukuthi mhlawumbe already umuntu omunye ungenzeka lephupho lifike ngoba usentwaseni kodwa sefuna ukugive up noma usegive up noma usephumile useshela ogobela loyo useyikile noma isidalo sakhe simkhiphile kulo gobela loyo. Ngiyabona. Noma ke ubeyilungisela yena nje into zakhe ezikamoya bese eyekela phakathi. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ubhala uPaul ubungaqedi ngoba ngisho ukuthi kungenzeka ushoda ngamandla okuphokophela phambili nokuphumelelisa osuke uqalile. Ngokuka Luka 14:30 bathi lo muntu waqala kabanga namandla okuqeda. 3 omunye ngayibheka ngendlela leyo. Kuyenzeka uma uphupha ubhala uPaul ubi uma ungaqedi osuke lusho kungenzeka kumele usukume uthole usizo noma uthole ukukhuleko ukhuleke ngamandla ngoba uyakhonjiswa ukuthi wathakathwa wena kwenziwa isibopho noma sokuthi inhlelo zezifiso zakho ziqale kahle ngomfutho kodwa zigcine zingafezekanga ngenxa yokuphelwa umdlandla noma ukuphelwa uqhewuzi noma ukuphonsa nje ithawula. Ezra 5:6 wayesefika lowo Sheshebasari wabeka izisekelo zendlu kaNkulunkulu eseJerusalema kusukela kuleso sikhathi kuze kube manje isakhiwa njalo kayipheli. 4 uma ngizika futhi uphuphe ubhala kuPaul ungaqedi lungabe lukhome ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi umuntu odembeselayo wena nongayimiseli uqala into ongayiqedi ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu obeseyimisela uqala umsebenzi kaNkulunkulu uyeke phakathi ubuyimisela ukwenza uqala uphusha ivangeli uyeke phakathi uqala imiklamo ethile uyayeka. Isambulo 3:2 vokulinde uqinise kuseleyo ekuzakufa ngokuba ke angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. So siyabonga uNkulunkulu akulonde ukuthi siphile uphumelele.